Hey, ngimbona ke. Kwenze njalo ethi nansi imfene idonsa isuka la uthongathi idonsa. Iqhamuka ngaphi le mfene na? Bese umvimi akekho ke usabuyele ekhaya okwamanje. Imfene iqhamuka bathi yehlela, hayi la. Yabona la kubona lwakhalo la phesheya lapha. Lakavune wakhe. Iqhamuke kavune wakhe yehla shona ezansi. Yasiqhamuka isikhujwa lezinja. Ebholohweni, yawele ebholohweni. Sikhujwa ezadonsa phezulu ke. Yashona ngasegijimani. Yasinqamula ngasegijimani yashona ngale. Yasifika ngasemzileni lapha ngasenkambeni. Sase ziyayibulala-ke insizwa. Bayidumele impela belelikhulu kakhulu bekumenyezwa wonke umuntu. Zishaya ngani ngeqwa noma ngenhlamvu? Lokho ngicela ungazi kukhanya lokho Khona. lokho khona nje. Ishaya lokho khona. Kusho ukuthi angazi bengizwa baba bethi kufanele.